Lana nikhuluma no Dr. Picky Khumalo. So ngizake ngikhuze abafowethu ngokusheshsha kungakaze kumoshakale engibabona lapha ekhaya kwaZulu. Bebhizi behla benyuka nalesihlahla bathi umdolofiya. I'm pretty sure ukuthi laba beze nakho nabo beze nakho ngenye indlela omunye wakuzwa kabe. Uyabona abafowethu uma ninganakile noma ninganakanga nizofa ngalesihlahla. Umdolofiya inhlaba iyabulala. Umuntu eza nakho ukuthi ke kwamele kuphuzwe ukuze mhlambe uvuse imizwa yakho. Akanichazelanga kahle ukuthi uphuza ini kanjani ngoba lezo zinto zombili ziyabulala. Ziyamqeda umuntu nje wesilisa afa ngcwatshwe. So ngizothi kini bafethu hlukanani nomdolofiya, mina ngikhuluma nani njengodokotela. Uyabona manje ever since uqale lento yomdolofiya ina 2 weeks to 3 weeks lapha esibhedlela sethu la sesireceive more than 60 izidumbu zabantu abafile bebulawa yiwona lowo mdolofiya. Abanichazela abanye abanitshela ngithi abafana abancane futhi labo abathi bona bafuna ukuvusa induku zabo. So engenasiqiniseko nakho ukuthi kanti induku zenu azikwazi ukuthi zizisebenzele zona zingavuswanga yilezi zihlahla lezi leziphuzayo. Ngibuye futhi ngithinte kancane lapha ekuvuseni induku. Umuntu wesilisa induku ayivuswa umdolofiya. Kusemqondweni wakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kusemqondweni wakho. Umuntu wesifazane ungambamba nje khona abakubiza bethi romance. Angithi sithi romance thina abafundi. Romance. Leyo nto le wayenza kumuntu wesifazane automatically usuzelaphila sekuwona umdolofiya wakho. Ngizoshesha ngikhulume nani ngokusheshsha. Uyabona umdolofiya wenu ukuthi unilimaza kuphi singibonisa. Uyabona le? Uyabo ngoba ngikhomba kanje le impahla yakho lena ngithi. Uzothi uphuza umdolofiya uyeza uzohlala la. Muhlala la sikubiza sithi yini le ngesingisi angizuyichaza kabanzi ngoba isikhathi ngingenaso. Kodwa uma ngabe ifika kuyona le yandima iphathi le around lapha. Kukhona ama cells ewabulalayo kakhulu emzimbeni. Uzothi uqeda kuphuza leyo nto leso sihlahla leso kusebenze kwa this time. Kodwa wastopa uthi awusasiphuzi leso sihlahla awuphinde ube ngubaba again. Uyangizwa ukuthi nje noma ngikhuluma ngawo lo mdolofiya ngoba akekho sefikile wazolifakazela wazochaza ukuthi ke ngempela uyasebenza ngoba uvele ungasebenzi usebenza ukubulala. Nina enize nawo lo mdolofiya bachazeleni ukuthi usebenza kanjani kuphi ngoba leyo nto iyabulala. Angisho ukuthi awudliwa nje kancane kodwa hayi for leyo nto leni eniyidlela wona. Njalo ke i-measurement anibatsheli abantwana abancane ko-16 kuya ku-32 bayafa bebulawa yiyo leyo ndaba yomdolofiya. Kanti benivele niphila kanjani ngoba into yo 2 weeks 3 weeks leyo. Beniphila kanjani namakhosikazi nezintombi zenu benivuswa ngani? Ngizonikhuza mina njengodokotela wenu ukuthi ke yimani indaba yomdolofiya namanje ngikhuluma kunesidumbu esingimele la ngaphandle esomdolofiya. Yangizwa ukuthi ngithini? Kuyabulala leyo nto leyo ungavumi ungamameli umuntu ozobuya kuye utshela ngomdolofiya ngoba wazi wangena emehlweni wakho kuyehle nomqondo ingqondo lezi wakubamba ngezandla zakho wakufaka esiswini sakho usufile automatically. Khuzanani bantu base kwaZulu. Khuzanani ngomdolofiya uyabulala. Senthanda thina sifuna nje lo ngisikhiphele ingoma unyaka nonyaka ama hit after hits. Niphila nje kahle konke kukuhle. Khuzanani hlukanani nendaba phumani kumdolofiya awusebenzi banamanga abanichazelanga kahle ukuthi kusebenza ini kanjani nizofa. Uyabonga udokotela. Nibe nosuku oluhle.